Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uPombela Sitima Samampondo, Baba mkhulu mkhulu omkhulu phakade, amen. Ucula amajuba emasimini athi amdowe amabele avuthiwe ehlanzeni, sondelani. Kodwa kusondele muntu phela bahambile bonke nezinsizwa zeseGoli, ezimayini, ezinye zisemaplazini. Ezinye ziyasebenza phela ujantshi wesitimela lapho kuhamba khona iguzu elisuka khona eTransvaal. Ezimayini koKimberley phela seliphethe umnotho ewulisa echwebeni laseThekwini naseDelagoa Bay. Nabo abantwana abancane abekho basemishini phela lapha bafundiswa khona isikole kanye nenkolo. Labo banumzane ababesanamathele kakhulu emasikweni benqabile nezinsizwa zabo ukuba ziphume zihambe ziyosebenza emagolini. Badlelwa izinkomo nezimbuzi nezinkukhu iwona uhulumeni wamaNgisi ophethe kulo izwe, osushintshe lonke izwe lakwaZulu labizwa ngeNatali Colony, njengoba siye sachaza ukuthi kwaZulu ihamba ize iyofika ePort Edward lapho kuwumngcele khona weKwaZulu Natal. Ilapho uthola khona abantu bephika khona ukuthi abewona amaZulu. Phela igumgedlela leli lakuchaza ukuthi leli gama elithi amaZulu isizwe sabantu abamnyama esisha esasidalwe uye uNkulunkulu, isizwe esikhethiweyo esihlanganisa izinhlanga eziningi nezizwe eziningi ndawonye ezimnyama. Kusayigama elifanayo nokuthi isizwe samaNgoni. Umuntu owuMpedi uyumZulu, nowumTswana, nowumShangane, noyimpondo, noyiXhosa, naye oyiSwazi uwumZulu. Ngisho nomuthwa imbali uyena umZulu. Umgedlela usho uthini mawusho kanjena? Yebo, ngisho njalo ukuthi phela igama elisha likaNkulunkulu aliqambayo isizwe sakhe asikhethileyo esinabantu abamnyama, njengoba emandulo wayebabize ngabo abanguni. Phela ubufakazi balokho kutholakala kuwo umlando wazo izibongo ezikhona lapha kwaZulu. Njengasho isibongo sakwaNzuza, okuthi makubhekwa umlando waso lesi sibongo kutholakala ukuthi laba bantu bangabeSuthu, kanye nabo oMagubane abangabeSuthu, noMngomezulu abangabeSuthu, kanye nabo oKhoza abangabeSuthu, okutholakala ngisho khona ezithakalazweni zabo ukuthi bangabeSuthu. Kodwa futhi bangabeZulu. AbakwaShezi bangabachube kodwa bangamaZulu. AbakwaXulu nabakwaMtolo kuthiwa bayinzalo yabo abathu. Bese kuba yibo abakwaNdwandwe noNxumalo kanye noNgwane noMkhize abanomlando ukuthi basuka khona eSwazini abangabaSwazi, kanye nabo abakaMkhwanazi. Kodwa futhi bonke laba bantu bangamaZulu, kanye nawo amaMpondo namampondomise okunomlando ukuthi nawo aqhamuka khona eSwazini ayinzalo kaSibisile, kanye nawo futhi amaHlubi nawo angamaZulu. Leli gama elithi Zulu lihlukene kabili, isizwe samaZulu bese kuba isibongo sakwaZulu. Hayi, sengathi angikuzwa kahle igumgedlela. Yebo, lisho njalo igumgedlela lithi isizwe samaNguni, igama elisha lesizwe samaNguni, amaZulu. Njengoba lichazile igumgedlela ukuthi phela isizwe zabantu abamnyama lezi zinenkosi eyodwa kuphela, njengoba kwakwenzeka emandulo sisalina phela eKhemethi lapho kutholakala khona uFaro, uyena wayeyinkosi jikelele eyayiphethe onke amakhosi. Kodwa lokho kwajikwa yibo phela abelungu lapho sebehlukanisa bona abantu abamnyama, benzela ukubanqoba kahle base bebathatha babaphuca konke kokungokwabo, njengoba namhlanje sekutholakala kukhonzwa kakhulu yona inkosi yabo abelungu, lena phela ebenkulu kakhulu, indlovukazi yamaNgisi okuyiyona esephethe umhlaba jikelele. Ngalesiya sikhathi sasendulo umhlaba wonke jikelele wawuphethwe iyona inkosi emnyama, isihlalo sayo esasibizwa ngokuthi uFaro. Phela uFaro kwakungeyena umuntu, kwakuyisihlalo sobukhosi esiphethe ezinye izihlalo zobukhosi.
ngoba phela bonke oFaro babenamagama abo njengaye uFaro Tutsi. Naye uFaro Tutsi loyo kuyasolisa ukuthi uye uTutsi lona wayewumfobo kaNtuli. BenoBhasu nabo o-Anu noTwayi, lona phela ozala abaThwa. Njengoba uNtu ezala abantu, njengoba uTutsi kuthiwa uzala amaSudanese, ama-Ethiopian namaSomalian. Kodwa abelungu bawuqeda konke lokho kwakuwumbuso wabo wabantu abamnyama. Bakuthatha bakwenza okwabo kwaba yiwona amakhosi omhlaba abelungu. Kanye nayo inkolo lena phela yabantu abayithathayo kwaba ngeyabo base bezonikeza abantu opopayi. Njengoba kunamhlanje besigubhisa imigubho yabo. Selokhu baqala mandulo abelungu bebhizi beqeda ngako konke komuntu omnyama. Njengoba ngaso lesi sikhathi sayo phela impi yamakhanda base beqede wonke umnotho wabantu. Amakhehla nezalukazi sezisele zodwa emakhaya. Ijuba lilokhu licule njalo phela laphana emasimini lithi amdoko amabele akekho ozowavuna ngoba emakhaya akusekho muntu. Sekumile nokhula emasimini nensimi kaNomkhubulwane kayisalinywa. Lafa kanjalo-ke izwe lakhona kwaZulu. Nawo umlando wamasiko kaNkulunkulu waya ngokuphela kwaze kwanda inkolo eyayifike nabo abelungu. Nawo futhi amasiko akekho umuntu owayesawazi ukuthi ayenziwa kanjani. Phela nawo amakhehla amadala lawa kade ephethe ulwazi yiwo phela lawa kade sesele emanxiweni asele wodwa ngalesi sikhathi. Abantwana abancane besemishini kanye nezinsizwa zisemsebenzini eGoli. Lize life ikhehla lifele enxiweni lihambe nalo lonke ulwazi lwasemandulo. Phela isizwe esimnyama izinto eziningi zazingabhalwa phansi emaphepheni, kodwa zazifakwa emqondweni bese kuba khona izimpawu ezazisetshenziswa ezaziqoshwa ematsheni emgedeni. Yizo kanye phela lezi sike sithi imidwebo esuke idwetshwe ngabaThwa edwetshwe yibona abantu basemandulo. Isithombe sisodwa sichaza indaba esuke iyinde kakhulu. Kodwa abantu ababekwazi ukufunda lezo zithombe yibona phela laba babengamaxhegu abagcine befele emanxiweni. Olunye ulwazi lwaluthukiswa kuzo phela izinganekwane zasemandulo, njengayo inganekwane kaMame owayitheza inkuni ngalo isabatha owagcine ephanyekwe enyangeni. Kwakuyiyona imfihlo yazo izizwe zamaNguni, izinganekwane ezazixoxwa yizo izalukazi zixoxela abazukulu. Lapho kwakufihlwe khona ulwazi olwalujulile kakhulu kanye nayo inkolo kaMdali umenzi wezulu nomhlaba. Kuxoxwa izinganekwane nangabo uNomkhubulwane nangensimu yakhe eyayingavunwa ngabantu, kanye nomthombo wakhe okwakungaphuzi muntu kuwo okungakhali ixoxo. Uma uke waphuza kuwo lo mthombo usuboshiwe. Njengayo inganekwane yaso isalukazi esaphuza kuwo lo mthombo esagcina siboshiwe. Amahubo kanye nakho ukusina kusinelwa yona inkosazana uNomkhubulwane. Kodwa konke lokho phela kwalahleka, lonke ulwazi lwalahleka. Konke lokho kwakubangwa nguye phela umlungu ngoba kusukela lokhu aqala ukusijaha sisalena e-Egypt lapho kwabulawa khona izincwadi ezingu-2 million khona sekuse-Israel. Lezi ezabulawa uConstantine phela umbumbi wenkolo yobuKristu owafica abantu abamnyama behlezi khona lapha kwa-Israyeli. Wafika wabahlukumeza wasebulala zonke izincwadi ezaziqukethe ulwazi lwasema-Afrika ezaziphethe nenkolo yabo. Ngaleso sikhathi sasithi masifika lesi sizwe sasinonya samaRoma bebaleke abakwa-Israyeli beyogqiba izincwadi. Ingakho lolu lwazi lwaze lwafihla ezinganekwaneni ngenxa yazo lezi zizwe ezazihlukumeza kakhulu abantu kuze kube namhlanje zisekhona. Yaguqa lapho ekhulunkadlala mzukulu amafutha omkhulu 20 Mnesuka Phakade.